Kunalo mzungezo wezinkulumo othi thatha lento. Hayi, eh eh mkhaya. Awukho umzungezo la. Awukho mkhaya umzungezo la. Eh, umzungezo awukho nje. I-trend lena eyenziwayo eyenziwa wonke umuntu. Nami ngaqhamuka nento emhlasimbe eyi-trend uyithathe wena uyiphendule uyenze i-trend i-trend siyithande sonke. Sisebenzise ivoice yayo inyuke. Sikujabulele futhi. Uyabo? So uyabona mkhaya ngithi mina ngikuxwayise la. Uyabona eh mkhaya njengamanje uyagijima ugijima kakhulu futhi ngicela ispeed ohamba ngaso le speed ekuthiwa uKM. Uphakathi ku touchline. Ayikho imoto ohamba nayo. Uyihambela wedwa nje. Mangeqazi uyihambela wedwa ngoba into engifike ngayibuka lapha kuwena mkhaya eh le video le oyibukanga wena kahle nje uhleli kahle phansi ulilexile cha. Eh. Le video mkhaya uyibuke vele uvele ugijima vele. Yabo? Le video la kade kufuna ukuthi ungene kuma comment alomfana kule video lapha ubayeke nje abanye ngoba baningi phela abantu asebayipostile le lentozana le video kaMnyovu. Ungene kuma comment kaMnyovu ufike ubuke ukuthi abantu bathini. Ngeke mkhaya ukuthi le video lena ingatrenda kangaka makuye ngokuthi lo mfana uyabheda. Ubhedisa isizwe. Cha. Uyabona njengoba nje manje uthi wena eh amalokhuzana amakhosi awamshekelele ngalena ngoba eh kuzophupha abantu. Lo mfana lo akaseze esho ukuthi abantu abambona ndinhlwathu. Futhi igama elinothwa akaseze lifake lo mfana akaseze esho ukuthi abantu abahamba bothwala. Ukuthi wena mkhaya lento uyisuselaphi angazi. Ngoba ke manje sekuwuwe wedwa ngoba phela mina akekho umuntu engingambona ekhuluma ngalento ethi ayivalwe nani nani nani. Wena mkhaya usho ukuthi wonke lo mhlaba lo. Sekufuna ukuthi thina sizwa ngawe manje ukuthi hayi cha umkhaya ngoba sekhulumile ke nakho sezogijima eyobiza amakhosi sekufuna wonke manje umuntu manje eme manzonzo iphucweke manje injabulo lomfana naye ethi uyayizamela ngoba phela lento le yaqala uzikode lo ehleli lapha esikhundleni sakhe ephethe ucelemba orusile wakhuluma ngawo lento uzothatha abantu abathathe lento kwasho wacima ezethi kanti niyaphapha yini kuhlekwe nje impela kube mnandi uyabo kodwa akazeze esho kwayena uzikode ethi ozani ozani kimi ozani nizothola cha wayihloniphisa nje ngendlela ahloniphisa ngayo umfana wayiguqula le nto njengoba manje uyiguqule sonke siyayithanda umhlaba wonke kwamina futhi kodwa kungisuka lapho ngivele isuke ngethayi ngithi mina uzani ngithathe le nto kube mnandi so ke mkhaya ngawe nje wedwa uyinyanyile wena lento yalo mfana ngoba kwenze njani ngoba isikhathi samanje siphila ngawo ama-trend siye sahlukumezeka la nge-lockdown ukuthi ufuna ukuspina ikhanda noma ufuna ukupetula isihlamu ukuthi ufuna ukungena egaraji bakukhiphe kabuhlungu kuthiwa ungeni la singekho isipoli njengamanje sinaleyo njabulo encane ngoba sazi kusasa ukuthi kuzokwenzakalani abantu bayaqala bayajabula ukuthi wena mkhaya cha abangajabuli amakhosi awashekelele kwasho wacima iphelile imizi yabantu ubani othe abahamba bothwala abantu mina ngifuna ukuzwa lokho ukuthi ubani othe abahamba bothwala ngoba phela le nto yokuthwala one kuba yichoice yomuntu okuqala lokho-ke umuntu osuke sehlula ukukhontrola indlala yakhe ogijima hambe uthwala futhi okwakhe lokho-ke wena ungena ngaphi lapho-ke ngoba wena ungeni wena lapho-ke uye lowo muntu ohambe uthwala yabo ngoba nje wena ungathwele uright bayeke bahambe bothwala kodwa lo mfana mina ngifuna ukunqanda le nto yalo mfana lo mfana akukho lapha athe khona asisukumeni sihambe solanda iy'nhlwathi cha umfana uyikhulumela umucu nje kwaba mnandi kuyahlekwa futhi iyahamba into yakhe miyekeni bafethu kanti kothanda abantu abanjani ufuna kuthanda abelungu uthanda amandiya e-e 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 bafethu njengamanje kuphilwa ngesikhathi se-trend mkhaya nawe nje ulapho khona ukuthi watrenda uqimbile lapho ubhalile lapho ukuthi eh lento zalo ubhale ukuthi shenge 1998 ungabe 1918 waqala lapho phela nawe mkhaya ukutrenda siyakhumbula sonke watrenda akekho umuntu wakwakhuluma ethi lo muntu lona nje ubeqimbile ukuthi cha kuyimanje unegama lakho owayikhandela lona ngokuthi wawuqimbile nje kwahlonishwa lokho-ke uyabo uyahlonishwa nje unento yakho nawe abazi ukuthi acha la umkhaya eh simhlonipha ngalokhu yabo so ufuna wazi umkhaya ukuthi ayicha la eh, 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 lapha ngifiki la yabo ungayizondisi ngabantu umkhaya abantu bayakuthanda kakhulu so nje awuzame ukuthi uyicontrol kwesinye isikhathi ucontrol nje ubone ukuthi ayicha la eh, eh. ngoba phela uwe wedwa nje manje usamile nje usakhuluma ngale nto ukuthi ayeke uyeke eh asikwazi mkhaya kuyiyeka imnandi siyayithanda thina thatha le nto wena mnyovu mhm asiyithatheni nje le nto kabi kube ubusantu santu singavimbani madoda ongafuni akafuni ayikhali cash send.